umzabalazo engojoyina ngibe fully behind, ngizinikele kufake yonke i-effort yami. Umzabalazo number 1 uyothi asu-recognize, asuhloniphe umthetho, asumhloniphi futhi no-government, because ibona abayingxenye yokusakhela noma yokumaintain inkinga zethu. Angeke ke sitshenwe yibonto bazo sizohamba kanjani kuyilungisa, because bebekhona selokhu yaqala i-issue yama-illegal foreigners, abenzi lutho ngalokho, benza ngathi ababoni. Usho ukuthi ugovernment ngempela udinga ukukhunjuzwa wophakela umthakathi ukuthi kunabantu aba-South Africa ngokungekho emthethweni. Umthetho ke vele wena mina ngiwuboni njengomthetho wami, awu-apply kumina, because umthetho ongakhiwanga omkhulu bami, wakhiwa omkhulu bo-de Klerk behlose ukucindezela omkhulu bethu. So angiwurecognize, angiwuboni, anginandaba nawo. But ke bona laba ekuyibona abawuphethe nabawushayayo nekuyibona ama-custodian, usho ukuthi ababoni bothi kunabantu la abakhona ngale komthetho. Bebengaboni, bebedinga ukuthi kuze kusuke umphakela umthakathi mase baqale bambize.